Awuthi ngiyibambe bakwethu, iyasho ingoma bakwethu, iyasho ingoma bakwethu, ingoma ka-DSD. Kubuye kusho ukuthi nami ngampheka lo mbhemu, wakuphuma ngaphansi kwami, isandla sami siyapheka bakwethu, siyephula. Yasho kamnandi ingoma ka-DSD, ithi wema wentaba ezikude wethembala wema abakwethu. Ngiyaphekana ke bakwethu, baningi kakhulu abaculi engibaphekile, abanye ngizoqhubeka ngibasho. U-DSD waphekwa yena, kanti nami bese ngimephula nje, ngimuthi ukuthi adlale ushuni othanda ukwehluka ezweni yabo. Bakwethu, ucula kahle lo mbhemi, nami ngicula kahle. Angisho ukuthi ngiyamgagazisa, kodwa nje ngicula kahle ezweni, nami ngiyazi ukuthi ngicula kahle, njengoba isho le ngoma yazi, ithi wema wentaba ezikude wethembala. Bakwethu, nani ngenazi ukuthi mhlawumbe mawuqonyiwe uvukelwa izingoma, njenganami nje bakwethu, ngiqonyiwe, ngimuhle, ngigqoka kahle, kube nento evukayo, kuba khona ingoma ami ezifika zifikele enhliziyweni yami yabo. Le ngoma ingithintile inhliziyo, noma-ke mhlampe kukhona engixabana nabo, ngixabana namanesi, ngoba ngasuke ngathi mabi amanesi, ngangixolisa uma ngithi mabi bakwethu amanesi. Akekho mabi amanesi bakwethu, athanda nje ukwehlukana nabanye abantu, anobuso obungajwayelekile amanesi, akekho mabi, mahle kabi amanesi bakwethu. Ngixolise amanesi aphatheka kabi mangithi mabi. Ngithi wema awethembala we awe. Khuluma mina-ke manje, ngisuka lamasuka, angiqonyelwa mina ukuthi buhle bami, angiqonyelwa imali, ngiqonyelwa ukuthi ngigqoka kahle ezweni, njenganoba wema saze sagqoka kahle ezweni, wema saze sigqoka kahle ezweni bakwethu, kodwa akekho umuntu ogqoka njengami, akekho umuntu omuhle njengami. Niyazi-ke nami ukuthi la ngiqhamuke khona, umuntu akabuki ubuso bami kuphela ukuthi ngimuhle, ukuba nokuthi we igqoka kahle nje, wema ayayay we awethembala we ma awethembala wentaba ezikude ezweni awethembala we ma. Hayi bakwethu, le ngoma iyasho bakwethu, angifuni ukuqamba amanga, nami-ke kube ngiyinonge ngevoice yami ukuthi ngicula kahle ezweni, njenganobani ocula kahle kanje ezweni, ngoba yimi ngedwa inkosi yabaculi noma ungayaphi. Noma ngibaphekile abaningi abafana nabo DSD, okhangela mfana Mhlongo, ngabapheka ngabuphula, kodwa ngisacula kahle ezweni. Ngithi wema awethembala baze ngacula kahle ezweni wema. Awuthi ngiyidedele futhi, awuthi ngiyidedele, awuthi ngiyidedele, awuthi ngiyidedele.